Uyazi bafethu, angisho ukuthini, kodwa lokhu mhlampe kuyosisiza. Uma sifuna umhlaba uphile ulunge, kuyinini lapho khona umzali uma ngabe enengane engenzi kahle, ebhekana nayo nje ukusola yona ngqo. Angasho ukuthi ilabangani bakho, uhlushwa ilabangani bakho, labangani ababheda. Uyayibona yonke leyo nto. Uyazi mina ngihlala nginenkinga yokuthi abangani ababi ingane yomunye umuntu, noma kuyenzeka abangani ababi kube yingane yakho eyonakalisa iy'ngane zezwe lonke leli. Uthola ukuthi ihamba nabantu abathize, ehamba nabo, iyona eyonakele kakhulu, eyonakalisa iy'ngane zabantu, iyona umngani omubi. Kodwa uma kufanele usolane nengane yakho, wena uthi inabangani ababi. Bese uthi ulungisa umhlaba, ngeke kuze kulunge. Kufanele uma kuyiyona kucace ukuthi hhayi wena. Sekudume ukuthi iy'ngane zabantu ayinayo imilo nje uwe. Noma kungenzeka ukuthi uwe ngoba phela isipokwe kasibonwa abasekhaya. Asibhokweli abasekhaya, sibonwa abaphesheya. Bathi hawu kuyapokwa lapha. Uyabona? Ngiyakutshela, ilokho wemfowethu. Negada leyo nto.